bazalwane egameni likaJesu Kristu inkosi. Amen. Yagcina nale ephasikeni. Hayibo. Kwakuyiphasika ngithi. Sigcinane lapho. Umqondo wami nje uhlangahlangene. Angiqale ngibingelele baba. Ngibingelele omama, ngibingelele osisi, ngibingelele Sunday school. Ngixolise-ke nokho kwekunqabe. Nganqaba ngangabonakala. Bekhona izinto ke bezingibambile ngeke ngaye ekhaya eKZN ngiyongcwaba usibari wami obese sele nezingane usisi wami wahamba ngeCovid so wasala ke yena uhamba manje yena lo kade ngiyomngcwaba so uNkulunkulu uhambe nami kwaba kuhle endleleni ngibonge uNkulunkulu ke futhi hey kukhona umlenze wake wangiphatha eminyakeni mhlasimbe ewu12 edlule lo mlenze ongapha uvese waqala nje kulezi insuku mhlambe 4 days ago wangiqala lo mlenze wawuthi masungiphethe ngangiye ngingakwazi ngisho ukuhamba makuqhamuka ngicabanga ukuthi amathambo makufika imoto mhlambe ngithi ngeqa umgwaqo usuke bengimise kanje imoto so ngalokho ngasindiswa ukuthi khona umfundisi wangithandazela then waphela ke this time ngivele ngakhala ngathi inkosi kungaphinda yini inkosi yami ungavela uphinde yini lo mlenze because ubanzima ngisho ukuthi uphakamisa ukuthi ugibele embhedeni so bengizama ngalo ngiqale ngijikele ngithi ngiyogibela ngalo embhedeni hayi ngavele ngakhala impela ke manje uNkulunkulu ngathi hayi inkosi hayibo benginephilisi nje elikhona engalithenga kula mafamasi anganakekile ase-town i-diclofenac ngathatha yona kodwa ngazitshela ukuthi mina ngathi angisophinde ngiphile ngephilisi inkosi sengabuyela ephilisini nangempela ngayivinya ngalala ngikhala kuNkulunkulu bekuzohlangana ke nokuthi bengisemkhulekweni khona nje ngifuna ukunitshela nje bazalwane nginomntwana oyedwa manje untombazana ngoka1986 akahluphi wema uyena ke osesele because angazi noma ngizothi uNkulunkulu noma uSathane waqala wathatha ilast born yami yahamba emhlabeni ino7 years manje 2000 ngilife Renegade wathatha ifirst born kusele lona ke manje ula eSouthgate la hlala khona unezingane eziwu3 but angiyibalikele ngoba isekhaya kunalezi eziwu2 ahlala nazo nomuntu waseNigeria la ezakhe lo Nigerian angisho ke lokho ukuthi ku wrong manje yena hey angimazi uyakhona le encane ingane yakhe ino2 years le ndala ino13 years iyafuna uyakhona ukuzishiya lezi ingane ahamba o2 weeks ahamba o3 weeks ahamba isikhathi nje ashiya nalomuntu lo ukhona uneni but ukushiya izingane lo angazi ukuthi yenza kanjani leyo into umuntu wezwekeke mina naye are two different things mungabuka mina ubuke yena uyizwe nje ugcwele izwe nje angazi ukuthi angazi uNkulunkulu yedwa so bengisemkhulekweni ke ngikhuleka nangaye uthe mengifonela kubaba walezi ingane engitshela ukuthi njengoba wawuthe wena ngahamba emncwabeni azangaye lapho ngithi mina akudingi nokuthi ngitshele ngifike ngabona because uNkulunkulu mina ngangithi ngabe ngike ngikhona ukuya ngenxa yomkhuhlane but uNkulunkulu wenza ukuthi ube ngcono umkhuhlane ngahamba ke ngaya emncwabeni mangifika akekho futhi ngangambuza ngoba ngazibonela ukuthi akekho so useyangitshela ukuthi selokhu wayihambe ethi uya emncwabeni akakaze abuye and angimazi ukuthi ukuphi and ifoni yakhe off nami ngithi ayi akunankinga kaka bekufike lokho ukuthi uma sekutholakala umzimba lapha yana kuyothiwa thina sasithule esithini yini yipi action esayenza bese izolo la ensukwini ngimfonele ngithi usuke ngizoba nalo uFriday asambe ke semaphoyiseni asihlangane edrobheni bese siyahamba siya emaphoyiseni siyo report nangempela ke sahamba ngathi akaphathi iID safika emaphoyiseni sa report ke kwabhalwa yonke into angazi ke yasephakathi kwami mina kwabuza ukuthi ngini naye ngase ngichaza base kwaba phakathi kwakhe naye ke ubhala yonke into nokuthi wayiqoke ngiyaqhubeka ke mina ke ngithi okay inkosi
makwenzeka intando yakho. Angisho ukuthi akashone, but mina ngifisa ukuthi umshaye noma ingayiphi indlela azabone ukuthi kufanele abalekele ezweni elinguJesu Kristu. Ayike izolo ngithola imessage ukuthi ubuyile izolo. Ngambonga uNkulunkulu ukuthi uthembekile ngoba phela besilindele unoma yini ukuthi ashone. Mhlambe uthole kuthiwa kade washona, asimazi umuntu oziphetheka ngaleya ndlela. Umdala phela umuntu ka1986, umdala kabi, kodwa uyakhona ukushiya izingane kulelo hlazo nje. But ke ngifundile into eyodwa kukho konke lokhu ukuthi uSathane ushaya mina. So angingasuki enkosini because uSathane uyayifuna inhliziyo akususe ngezingane zakho. Ukususa nanoma yini ke seduze kwakho uSathane, noma yini ingakho kuthiwa asihlale siqwashile. So kuyasiza kakhulu ukuthi ube kuleli cala lika Jesu Kristu uthi inkosi ngamukela noma yini ezayo. Uma nje izokwakha mina, uma izongakha ngiyayamukela leyo. Ima ingazungisusa ebukhoneni bakho. Ngiyambonga kakhulu kuJesu Kristu. Kunezwi nje engilithandayo ngicanthi liku 2 Chronicles chapter 20 angisazi ivesi liubani elithi qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Nakuzo zonke izimo esihlangana nazo kulesi sikhathi kumele siqinile enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Bazalwane siyahlaselwa left and right kodwa asiwiswa, siyahlaselwa nje ngoba kumele ke futhi kulesi sikhathi masubuka ukuthi umntwana kaNkulunkulu angarelax. Kumele ukuthi sihlale ebukhoneni bakhe wedwa, unabazalwane la ukhona kumele ukuthi uhlale ebukhoneni bakhe. Ngiyayibonga ke inkosi. Amen.